Welcome to Duyaza TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, sentumela. Hallelujah. Sinibingelele bafowethu siyiDuyaza TV. Hawo sesiphine sabuya. Surprise lo. Surprise lo ngiphathele yona. Uyophela unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyanithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela wena. Usithandela umnuka. kahle. Yasina nikathi ngiyaya. Another episode of Uyangijolela mntanami, another day, another bang, another hot one. Hey, bafo. Siyanidumela sinibingelele siphinde sinamukele kuDuyaza TV. Odokotela bothando sesibuyile. Dr. V, Dr. M, Duyaza Hospital. Bafowethu ningakhohlwa ikhona neDuyaza Brothers. Niye khona nifike subscribe, ni like, ni share and comment and sky feedback. Nalana kuDuyaza TV nenze the same thing. Ningakhohlwa futhi on Facebook as well. Sikhona siDuyaza Brothers. Ikhona content nakhona. Iyiqephunyana nje 2 minutes 3 minutes iyabukeka futhi nakhona. Nifake izitaba bafowethu ni comment nakhona. Nitshele umzala kamzala enzeni a follow iDuyaza Brothers bafowethu. Kunjalo. Hawo mfethu. Kuyeke nje kuhluka nje ubulili. Ubulili kufanele uhlukayo icase iyafana inkinga amantombazane ayi3 la esihamba nawo size la kuhlala khona inqwele. Lo munye uyayibuza ukuthi ngabe uthandana nami noma uthandana nalo nalomunye uyayibuza uthandana nalo noma uthandana nami bonke bafuna ukwazi isiminyaminya thina ke sinawo ama-answer umuntu onawo yilo size kuyila uhlangothi angithi vele yena ke zobe seyikhulumela ukuthi kwenzakala njalo nje uthanda bani ubani ongamthanda ngoba phela ngibona ngathi bahle bonke abantu uthandana nabo awune type even nane height yabo bacishe belingane exactly abo 2 natural hair oyo1 angazoma iwig noma iweave yini ke le iwig noma iweave angikwazi asobuza umnikazi wayo exactly no abeze bezoyikhulumela sondela lo dad madoda yahle emnyama amadaka hayi ngiyakutshela yebo ke hayi ungama khona ungazongena phakathi nendawo makunenkinga nazo kwenze upoloni sanibona Sapunjani buti? sondela nje mama wangisabi uyangibona ngiyijongo nje urice Ngiyaphila unjani? khona urice mama Ngiyaphila. nice khona siyabonga bafethu sinibhalele iDuyaza TV nokuthi nisithembe ukuthi singanisiza ngodaba lweni abaningi ke bayasizakala abanye abasizakala kodwa suke sizamile yabo because egcineni inhliziyo yakho wena othandayo ayithi ukuthi uyamthanda umjita noma ekufebela sazi mase ukhetha wena na uphinde ukhetha yena kodwa kufebelile ubonile cala lo muntu ngeke kufebele nokulandelayo uzophinda kufebele futhi ubona kanye ubona kabili kodwa akasazi ne igama uba nami Ngithuli buti. Thuli okay wena mama Ngithanda. Sihle okay akusekho kuhle ne akusekho mnandi kade sibuzana la ukuthi lezi zinto le yini iwave noma iwiki iwave ngathi awunayo show nawe iwiki le enamathelayo injani ke iwave Frontal leyo frontal. bese kube iweave yini kanti iweave le iwiki ke yini Yafani into yodwa bese kuba ne-frontal. okay mase kone frontal le ngathi igcotshuva selinga la phambili Ehlu. le namathela la okay so nini frontal nayo Natural hair njengokuzibonela. It's natural, we are natural. Yeah. No ikudla nokuba natural because uwena straight yabo uwena straight bafethu siyabonga ukuthi nisibhalele igama lami ke ngovusi lo nomusa lo shusa uChris ne ubani lelijonge ezingalo la igama lakho Usimiso. Usimiso. Inani mazi nomazi Samazi Usimiso. Usimiso Biza ngebheki. Ngithi nama pet names. Okay tshela mina ukuthi uSimiso lona uhlangane naye and yini wayesanda ngaye and how long nindawona
Mina noSimiso sahlangana emall behamba nabangani bakhe sikhiphe abantwana yabo. Yeah, nathanda the way angakhona siphethe ngakhona. Sina 3 months nje sijola manje. 3 months enjola manje. So manihlangana emall wayeza ko wakushela. Wamqoma semdeni na. Ngamqoma semdeni. Hawu. Why not? Wakushela namhlanje uqoba namhlanje. Ayino angijaji kuse ayakuvamisile akazi. Yeah. Wavele wamthanda. Suspend the whole day mosisonke ngayongcine ngimqomile ngithi. Okay. Ngidlalile hard to get awanyana. Udlala ama-hour hard to get. Because besisonke the whole day. Yeah. Uvakashela nake mhlawumbe inkonzo neqale endlini uba ngathi kusheshile. Ayisheshe kakhulu. Mhlawumbe nasemdeni. Hayi iqala ngasemdeni. Qala ngasemdeni. Maybe after 2 weeks so. Yeah. Yaqala ke inkonzo. Yamthanda? Ngiyamthanda. Ngoba nje sekunjena seneze uthola nezinye intombi manje uphase kanjani lokho? Ngomuntu owamqoka semdeni. Hayi ngiyamangala mina mangibona 2 ngazi ukuthi unomuntu aboyi1. Ubuwazi ukuthi unomuntu oyi1 ngoba nami ngina1. Oh. Okay. So manje masisibani. So wait, uyazi naye ukuthi nawe uno1 wakho siceleni. Akamaze noma kusatshelana kuphela ukuthi unomuntu nawe unomuntu. Usase naye lo muntu lo. Sasekhona. Okay. Sondela ngangisabi. Mam. Yebo. Right. Ngiyabona uyachaza le ndaba esifaka. Hayi inkaza engihlelanga kahle. Hayi ngihlelanga kahle because ngifila ngazathi imislima yabo. Okay. So wona ulo konje bani igama lofana? uSimiso wena uhlangane ephi naye nina how long nindawonye and yini le owayithanda ngayo uSimiso? Mina noSimiso sahlangana ecollege. Okay. Yeah, and then ngathanda the way angakhona, the way as representing ngakhona. I felt like beka different kubo bonke labafana laba engingena. Yeah. Okay, so like engingazwana nabo before. Yabo. Ukhona usekuyiqembu nyana sokwazwana nakho before. Yeah, but yeah. Okay. Sekudala lokho. Yeah. Okay. So ngasazwana 2 years, sina 2 years. Sina 2 years. Yeah. Yeah. Uyayithanda le job. Yo. Kakhulu ngenhliziyo yami. Kuphase kanjani ukuthola ukuthi njengoba nje uzokuthi nangu mama bathandana first day behlangana bathandana. Unokuthi ukuthi nangu omunye ngapha thandana naye. Njengoba ngishilo ukuthi like ngifile ngazathi ngislim. I felt like yimi ngisebumnyameni angizazi indaba zami, you know. Yeah. So uyazi ke manje ukuthi usebumnyameni nani Sinyazi. Uyimisela ngokwenzani? Uyimisela ngokumshiya or ufuna ukuthi ulungise ayeke laba or ufuna ayeke wena? Cha, ukulungisa ini. Once a cheater, always a cheat. Okay. You can't fix anything. Once a pirate, always a pirate. Mom. Yebo. Buke ukuthi obekile Nkosi yami ngathi yazi lo mfana uyagila. Uyagila lo mfana. Simiso kodwa. uSimiso unohlangana naphi naye yini lo wayithanda ngayo uSimiso? How long futhi? Simiso ngahlangana naye nje endleleni. Ngendlini. Hawu Simiso ijongo inqwele. Vele ngithandela bona vele. Okay. Ngithandela inqwele. Hawu umuntu afika ke wayichaza wayibika ngathatheka kodwa wathatha 3 days mhlawumbe kumqomo sathandana ke kanjalo. Wathi isikhathi ngiyaqoza ukuphuza nami sengifuna ukwazi. Wathi isikhathi ngana nje umqomo. Eceleni we were friends. Besingabangani so singithatha isikhathi esiningi maybe a month. Okay. Yeah. Ngathatha 3 days lokho ngishela ngathi akunankinga zami. Sina 5 months isijola. But uhappy yamthanda. Yeah, ngihappy kodwa ngiphatha kahle. So kahle sonke so after ukuthola yonke lento ngoba sila like inhliziyo yakhe ithini, ingqondo yakhe ithini, ufuna kwenza kaleni. Ngihlukumezile kakhulu. Ne? Ngihlukumezile ngoba nje hawu seningena inkonzo sengena nathandaza. Kaningi nawe nithandazile. 2 years yonke standards. Nawe ngapha nathandaza. Kabuhlunga. Niyasenza isiguqo. Niyasenza isiguqo. Sothini? Ne? Sothini? Yeah. No 3 value yani lokho nje. Phela nami nibeke isitshela ukuthi ngiyi1 imiphela 2 years. Isikhathi like beka ngipha sona isikhathi. Batshela mina ke wena ngoba since nihlangana ecollege nani umathandana wenu
bonjola ukuthi mhlawumbe usubuka ukuthi i-future ukuthi vele noma mhlawumbe bonjola ukuthi nje usesikoleni. Yeah, besijela ukuthi sibuka i-future because bekunezinto esiziplenayo. I felt like bekuna something common nebesinayo like business minded. Yabo. Yeah, so that's why bengimthanda. So ngibona i-future. Ngibona Wena mama ukujola kwakhe nayo umjida mhlawumbe ubujola nje ukuthi niyajola or mhlawumbe nawe uma ukuthi bethi hayi ngifuna ukubona bakini ngubungavuma noma mhlawumbe hayi bujola nje. Cha besijola nje noSimiso kahle nje ukuthi leyo bona bakithi hayi bengikulunye. Why? Cha udlala kakhulu. Ngisibonile isikhathi benginaso naye ubedlala kakhulu. So benginje ngimnike isikhathi nje hambe yobona bakithi. So ngoba nje nithandaza nenza inkonzo enini nenkonzo uyayenza nje kodwa uyazi ukuthi usazomkhatha off empilweni yakho. Yeah. Ngisazomkhatha off nje. Lo uyomshada ke inkonzo sikudlale ngayo wayivula. Uzodependa phela. Wayidlalela abafundisi bamanga. Uyivulela abafundisi bamanga. Laba abafundisi bokugcina. Awubezi abafundisi benzu zokugcina. Hawu. Hey wena mama wena ubafo ubujola naye ukuthi kodwa wena usho ukuthi unayo into yakhe eceleni. Kodwa naye beka umuntu wami. Mangathiwa mhlawumbe nje bethi ufuna ukuzovela ekhaya kini ubungavuma. Since bese buzomenza njani lo? Akavelanga lo uyavela right. Ovele eqala ngihamba naye ngithi ngoba abantu bami boyithunya abathanda. So uSimiso yini futhi ufuna ukuvela akeze sambi. So nibuzomshaya ngesidina lo. Ngoba uthi buwazi ukuthi ukhona ngisicela noSimiso. Yes. Lo mama. Okay, no, it's fine bafowethu. Sizomfonela umjida eze lana ubani plan days naye. Well. Okay. Sizomfonela umjida eze lana and then uzobe eyichazela ukuthi ena kahle kahle ufuna ukwenza kanani. Uzombuza whatever ufuna ukumbuza yona, uzombuza whatever ufuna ukumbuza yona. Angazi ngobe yini naye iqala nazi ukuthi khona khona. Iyo le number le. Yimi kumele ngithi hello. Hayi wena manje ufanele ngibuza inamba nje ukuthi iyona nile. Isiyaringa kodwa uzongitshela. Bamba. Hello. Unjani ukhuluma noba? Ukhuluma noThando. Thando. Wayengifonela inamba ngayazi. Sengila ngaphandle. Ngakhona ukuphuma? Awungena. Hawo, zakhona into engifuna ukuthi sikhulume ngayo. Hawu. Angikho kude nje ngila ngaphandle. Boss. Alright, ngiyeza. Okay, sharp. Sure. Mina bengizobuza ukuthi asikwazi ukukhulumela endlini. Umbuzo nje ngizobuza. Hayi. Ayazi ibhome nemcuphelelo lona. Ukuthi lingakanani? Nkosi yami. Ngicela ukuyocasha naye. No nizohamba naye ubafuna wethuni. Ngocasha la ngizosala nami ngala. Sisale siqoqe yesu ukuthi lo mfana mosumiyeka phela nami ngikhona ngisingle. Hayi ngeke indaba yokujola yabona makunje ukuresta nje umuntu kumele focus eintweni zakhe. I felt like ngweste isikhathi esiningi makuso phela ngiplane naye izinto eziningi lo muntu lo yabo so ngweste isikhathi so why not showcase bebekushela abafana bagaba yo abahle kanjani futhi utshela ukuthi nayo usana abahle yo kakhulu no ngiyakuzwa but so but uyimisela ukuthi uzomiyeka straight noma uyafuna umophe ithuba mangathi mhlawumbe uthi ufuna ukushintsha yaxolisa uzozama ukushintsha yo 2 years abantu abayi2 yaba ukuthi ngidlaliwe lapha 5 months omunye bheka uthandana nalo omunye wamtshela ukuthi uthandana nawe like akakufihlanga but mina ngifuna ukugula okokuqala nje mina naye inyama thunyama angifuni ukugula nenza inyama thunyama umuntu wami phela okay angifuni ukugula mina madoda yaba ukuthi ibhlungu kuphi inyama thunyama angifuni ukugula nizomitha sizomitha angifuni ababiza amapampasi abiza biza sazi mina bengimthemba ukuthi bekazoyenza into right makanakho ke so I don't think inhliziyo yami iyafuna ukumuphi chance because no it's fine ngeza kuna ya relax nje ngakhomisa ucontact bafu ikhandlela bafu ngibamse ikhandlela njengoba ke hamba kanjani mfethu okahle Darwenze njani ama camera
awubuzi ngani ukuthi waye kumele umuntu wakhe ehlahleni into engazayo ngicela kuba lapha nje ndawo bese kahle kodwa bese no bese ayakhuleka ngitsho ngongalithemba nje hayi umuntu wakho hayi into esizoyenza ushilo ukuthi nake namhlanje khona la niya khona so the reason engangenanga yithi sethe yabo because bese khona ungena ngaphakathi so because kunento esifuna ukukhuluma ngayo before niqhubeka nosuku lweni into efana nani leyo efana nayo nani yini khona nola ngathi nje inhliziyo yakhe inecala nje yini awuluso kanjani kodwa wathuka futhi awangithukile uthi nje ngiyamangala uma phela udala akajwayele ukwenza izinto ekanje yeah I know kune surprise sikuphathele yona into ebaleke kakhulu kulento siyenzayo kune surprise sikuphathele yona sokunika yona mara i choice ka mama uthe uyakwazi ukuthi uthandane but kadlala nafethu into esiyenzayo senza ama vlog ama interview about abantu abathandanayo just to khombisa abantu emakhaya ukuthi uthando likhona uthando luyabekezela uthando luneyinkinga kodwa kuyalunga uyasho mama thina 2 years and push manje akhona iqinisile hlangane kuphi esikoleni nithandana esikoleni college yeah uyasho yasho ukuthi hayi kuningi akuthandayo ngawe nenezinto ezifanayo ngicabanga ukufana nani abantu kanjalo so ufuna ukwazi ukuthi ngabe mhlawumbe because bamshela abafana naye and akabaqomi so ufuna ukwazi ukuthi ngabe wena uyamthanda yini nawe usepagine lot umthanda njengoba ekuthanda yini kakhulu bafana uma ngathiwa ngiyachaza angazi ngaqala ngapha indlela engimthanda ngayo zalo ayisho ukwenza uvela umelse vele ngimelse cha bese mina ngingasho nje ukuthi yabo neso lokukhetha nje unalo mfethu hayi njengoba ubona nje hayi kunjani phela mfethu no ngingadli isikhathi esiningi kakhulu mfethu ngifuna nje ukwazi la ukuthi umama lo uma ngathola ukuthi enake uyafeba ohlaphe ujolile wambamba ungamxolela bafinte kanjalo yabona nje ayixoleleki into kanjalo yes ubuyazi nawe Darius ngiyamthanda ngishaya ngaphakathi awubheke nje smile Nkosi yami Nkosi yami kulungile athi nginika surprise ngihambe ngishiye nambone emehlweni kahle lot ngicela ukuthi mama ne ubapha umvala amehlo okay and then sizo ngize kungayi surprise yakho kahle uzwe bafo so ubafo lo ngibiza umjite engihamba nayo omunye so uza nayo impahla mawari ngesikidnap ngathula mfethu kolutho hey awuzwa ngizobala ka 3 ne yabo sesemdede 3 2 1 surprise Hi. Hey beni planile lezo ngizothi zalo. Hi. bafika le surprise le buza yena mama yeah Mama kamnandi yazi. Hayi kungasambe ubambela. okay so buza yena mama ukuthi ngina kwenzakalani manje wena ungachazela mina because it seems like abekho basha kuwe babe cela uze but asha madama namani mhlawumbe la khona ufuna ukubuza kuye Yeah, ngizombuza vele ukuthi sibathathu noma ngingedwa. bafuya amazwi uyamazi umazi kanjani umuntu engithandana naye uthandana naye thene nawe lo ngithandana 5 months 5 months uthandana naye 5 months nalo umuntu uthandana naye futhi udali lo umuntu uthandana naye lo udali bafinte kanjalo into ngabe sibe kanjalo lo no ba How many months? Chaza ngithini 3 months. yazi yena ichaze wathi nekuthini yena ngithini uchaze wathi naqomana same day wamshela same day naqomana same day and uyazi wena ukuthi unomuntu unayo umuntu eceleni and nawe wamtshela ukuthi hayi kukhona umuntu but bengazi ukuthi ukhona nomunye umuntu into engathi uyenze yona bafu usisi la kahlahle umuntu ebengiphi imali Bawufuna imali yami phela. ngikade ngifake imali okay hayi ukuthi amthanda into kanjalo awumthanda ngimthanda wena kushuthi le mali leyo bongibhejela ngayo uyithatha kwenye intombazana akukho kanjalo awungifili shame Ngiyacela.
Ngiyayicela. Awungifili nge2 years yonke. Ngiyayicela. I'm no longer your baby. I mean abo babies baningi mos. Soba lamanyanga. So naphathi wena uthanda bani la? Inhliziyo yakhe kuphi? bathanda bobabili. Bawuthi wabili usho bathi manje. Mina ngicela imali yami. He uthanda mina. Nange mbambele eduze. Hayi. Cela imali yami. Uthanda yena nge2 years. Into yami nayo ngisazochazela. Sithembu. Wena batla kintheli limi lakho gae no wena. Usake mama ke mama. Ngizotanda sokhuluma kabuhlungu kanje. Wena uphatha mina kabi. 2 years. Ubani bekakusiza kukho e-college? Ungana neyihlanga. Ungana neyikhasi. Imali yami imthengele icathula, imali yami. Hayi she. Nesigqoko sami khumula. Yena esifasi yami bengidla nawe. Bruke lami khumula. Baby me. Hayibo. Ukhohlakele kahle. Like asikho isikhathi sokuthi ungibize ngobaby. Ucede uthanda mina kakhulu. Hayi ungangibambi phela ungangibambi. We 2 years, 5 months, 3 months. Cela imali yami. Cela imali yami. Awungitshela Sangithwala. Cela imali yami. Tawulele ngikuphelo ningithe uwelena le bothi uzocala ngale business lamabheka lona. Ulise iqalile leyo. Kuphi? Process ikhona. Kuphi? Process samabheka iqalwe yimi. Last week. Shem vele crash out kahle kahle. Azahleki. Amaqota. Sangithwara. Mama mfethu lalela mfethu. Lokho kwenziwe ejwayele kwenziwe emfuleni. Mase kunje ayibusebenziwe. Cela ungangibamba. Asiphiki ukuthi sengalungiseka but okay. Mina ngibambi ngezandla ezibamba abantu abaningi. Nawe uyazazi ukuthi mina Ngicela ukubuza la. Wena nendoda yakho ungakhohlwa. Nemali yami phela. Uthe bekafuna imali yami ngithi. Manje manikhuluma kanye kanye nokulalela ebangile ba. Ngithi la. Kahle. What were your plans? Abafundi njengoba nawe usowavela ekhaya sebazweni ekhaya. Abafundi zami ukuthi Kusho uantu uyazi ukuthi wena unabanye abazovela ekhaya. hayi bengakazi kwamanje kodwa bekusazo. Uzuyasheka wazi ukuthi uthini. Amanga agcwele la elimini lakho. So much lies. Ngicela ukubuza especially kuwena. Ngibona ngathi angazi impela into yakuthokozisa kodwa ngibona ngathi ukhululekile nje. Lokhu uhleka kuphela. Thiwe kuthandwa mina kakhulu, ngirelaxile. Manje wena ubona lapho kuyiwin le. Ngoba kuthandwa kakhulu right so happy. Angisho ukuthi ngikhulumela kabi mfethu kodwa ngifuna ukwazi ukuthi uya understand lento eyenzakala la. Ngiya understand. So labo ngiyaba understand kodwa kuthiwe kuthandwa mina kakhulu kodwa hayi uzosala nabo mina hayi sengaphandla ngisayingeni. Uthi bengamthandi lo mama. Uthi uthi vele bengamthandi lo mama. No ngisho kabi. No namba ngisho ukuthi usho kabi. Chaza indlela esho ngayo. Ukukhuluma iqiniso in this space yimi ekumele ngiphume. Like ngiyaphuma kule relationship 2 years 5 months 3 months yo Uthi usala nomuntu oyiwani ke bafu. Okay. mina ngisazingena Cela silungise kanje lento le. Angeke. Cela silungise kanje lento le. Mhlawumbe khona izoba ne way forward. Mama lapha uyamuzwa uthi ubaba uthi bewuthandela imali hayi uthi uyathanda. And now usho ukuthi unomuntu wakho vele seceleni and ubuwazi ukuthi naye unayo intombi. Yes. Okay. So ungazi ungafuna ukuthini mhlawumbe ngizela ukuthi usokwazi ukuthi sikudedele yini ungafuna ukisho ubaba because Cela abuyise imali yami. Abuyise uyazi imalini engingakunika yona. Usububheja ngokuthanda kwami. Ngiyayifuna ngokuthanda kwami. Umboleka kanti. Yes. Sekushintshile manje. Sekushintshile manje nawe awuzange uzusho ukuthi ufuna imali yami ngithi ngiyayifuna imali yami. Nami waze ngicela. Ngiyokubophisa. Awuzocela leyo mali. Yeah. Baf. Eniyayicela yona le yamabheke engizwa manje ngapha. Wena uphiwa imali ngapha nangapha. uyazi uyajabula Wonke ngiyayisa ukuthi uphiwa imali ngapha nangapha. Uzenza serious amaseka umsulu ankosi yami ngathi ngelosi ubona ukuthi akodwa ubaby uyenze nami ama transaction ama serious ngiyayifuna imali yami. Ngiyayifuna. Awenza planning ke bafu. Ngiyayifuna imali yami. Kodwa bafethu lesingazi ngeze kanje. no nangu umuntu owenze kanje
Obeze yonke lento. I mean mina mina bengidinga ukuthi yazi ngiyababonga cause at least mangibonisile ukuthi umuntu onjani wena. Cabanga if like bebangekho labantu bengizohlezi ngihleli la isithembini sabantu abayi. Ukubuza baba yini oyithanda ngosisi? impatho yakhe. Impatho yakhe. Nje langinakela ngayo. Ngiyamhlonipha lo muntu lo. Uyazi ukuthi njengoba bengitshelile ukuthi ngiyashelwa ngihamba ngishelwa kodwa ngikaze ngaqoma. Yena uhluleka yini ukwenza kanjalo? Yabo ukuthi uyadelela. Uyadelela. Yini oyithanda ngalosisi? Chaza phela. Awu. Kuningi. Yini lapho kuthi nje noma ukhothi. Simasakhe. Umzimba. Ismile. Ubuhle bakhe. Okusho ukuthi mina ngiphathi kahle. Hawu angithi uthi uthanda bathi. Oh. Singena emlomeni. Njoba ngisho ngisukuningi dad. Ngiqala ukubona ngave nathatha la kuwena. Ngashona ilanga manje ngifuna ngichaze ngawo. Ngabusachaza. Ngashona ilanga kushuthi ukhethe yena nje kungashona ilanga. Into isho phambi kwakho. Uyisho phambi kwami obvious. I mean Hey wena lalela awuma kancane wena ucela ukudlala wena. Usmith igama lakho Ngoba you know ukuthi I'm working ngila. Amanyala manje I am working ngila nawe. Futhi ungimetheleni. Manje bese kuyidate. Hayi suka idate nobani hamba naye. Ngithandayo angifuni. Sonke Ubhatalelwa ubani? Unayo imali? Ubhatalelwa ubani? Eyabi khona eyakho. Le mali yokubhalela ngayo ngibuphe yona. Iyo sisi wami hamba. Mina ngikaze ngakubheja, ngangifaki nje. Okay, ngicela ukubuza wena uyimisile ngani kulento leyenzakala la? Ufuna uqhubeka nayo ubafo? Cha ngiyaphuma. Vele sekhona ngibabonile, ungisizile. Babonephi? Ngaphandla ngiyahamba phela. Hayi lutho hayi. Hey masuku kanje. Hayi ubamba mina ke manje. My sister wena. Mina I'm out. Mina. I am out. Khona message ofuna Uqhela ukumtshela. ngani baba? Mina. Cela ungangihambi. Asondile phela. I-message engifuna ukukushela yona ngithi mina ngifisela okuhle nje. Uyazi ukuthi mina inhliziyo yami it's pure. Akwazi ukwenza. Like I've never been like cruel or something. Pure nje na uyazi ngifisela okuhle abahambi bakuhle. Bakuhle. Bakuqeda ungangibambi. Khona ufuna ukusho. Hamba juba bayocutha phambili. Abamcuthi impela. Bazokuthola ayithona uhlakaniphile. phambili zobathola abafana nawe. Ngithi usenze ilima. Zobathola abafana nawe. Kwazi bani nami ngizositholela umuntu ozofana nami. Khona ufuna ukusho lapho. Hayi uright ubhuta akasena cherry akasena mali. Hamba broke sambini. Focus kule enye indoda wena. Yes ngifocus endodeni yami yena akasale. Izoyibona le episode. Angeke ngimbonise. Uzoyibonela yena phela ngithi Delete YouTube phela. delete. Bazomkhombisa abanye. Ningambonisi. No but my sister nawe asikudingo sokuthi ucheat. Ubonile ukuthi ucheat kwenzeleni? Focus kulo umuntu wakho lo ya. Kahle kahle ikhama le. Uchithela umuntu wakho anti yakuthanda, wadecide ukuchitha nalo mjidelo wamuphi imali yakho. Wayithatha imali yakho wayoyipha abanye amantombazane. So actually nawe kumele wenzeni? Check inqumo zakho. Ungachitheli umuntu ongakwenzanga nix. Uyangibamba? Focus ku relationship yakho. Usubonile ukuthi akunalutho out there. Bakuyuzile and manje usubhizi ukuthi ufuna imali yakho wayikhipha ngobuthanda kodwa usala akekho wakhomba ngesibhawu yabo exactly kungani kodwa ngicabanga ngicela sifice emontweni nami. Alright. Yeah. kungani thelisa siphashini lapho Ngamshaya. yabona kungani thelisa yabambana nkabi. Sithela ini Hayi ungangibambi. Sithela ini futhi ungangibambi. Sithele Sihlaba siphashini lapha live iphalishi lakho kusayiphalishi lakho Sekabathi ke thina. yithi inhlabathi awafethu sinentenezayo kubona odwa ukulungisa baba Cha mana ngidale bana kwasekutshela lokhuzana mina bengilele endlini nabavelele bangena i-message or i-email yangazi ukuthi understand from kumama wathi ufuna simsiza ngoba indoda yakhe yamfebela ingakho kwesila azivele ngisavuka nje senza kuwa asikwazi uneyidombi Nabo labo babona laba fonilwe yimi bathole fonini yakho ene wena wazi ngathatha ama number ngafaka efonini yami ukuthi ngiwasave kubonisa ukuthi you are the fool kodwa singayilungisa ulungisa ini
moshekile. So when You can't fix a broken glass. Ilunge lento le. Hayi sengabe. You can't fix a So broken glass. kulo noma ufuna ukusimlo. Hayi, ungangibheki mina, right? Ubabili. Obabili. Obathanda obabili. Kakhulu. So Ngimesele. mesele ngabo obabili. Hayi bo. Khona mhlawumbe wamtshela mhlawumbe noma wadlala ngento kanjalo ukuthi yazi mangathiwa nje ngitholela umsizi wakho. Udlala ngakho ke wadlala ngakho mhlawumbe noma uyaqala ubatshela lento leyo. Angikazi. Awuqala. Angikazi. Yazi ngisizile because we were planning a child. Shem. Sondela ngapha. Akaqali yena ne kodwa hayi mina ngiright, ayingiright. Ngincane kabi. For isithembu hayi Futhi uzokhulela kuzo. kubaneke. So right. Right. So ufuba kathi mhlawumbe hayi isembu ke kulungile ngoba uthi lo akasamfuni mhlawumbe sale la uzomnika ithuba lokuqhubeka. Shop ka vibe. All right. Right. Now right lapho mama. Yeah. Mina ngi-heartbroken shem. Mara right. Uzoba right now. Fear boys. Skis. Fear boys. No, don't say fear boys. Nami Nje phambi komuntu wami mfethu. Angizokho. Nje phambi komuntu wami. ngicabanga sihamba naye sokungena emotweni. Bekuwumuntu wakho. Abantu bami laba mfethu. Abantu bakho Sihamba nabo lokho ngekushintshe lo. Futhi ngihamba nabo lokho ngikhipha. Okay, akunankinga mfowethu. Uyabo kodwa bese sikutshela nawe ukuthi sihamba nabo. Ukubonisa ukuthi serious mina. Anihambi nabo. Ngiyakublock. Ungangifoneli. Ngayenzi next. Baby. Ngiyakublocker. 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 Mina ngikublockeza. Hawu. Ngifuna nje ukubonisa Ngiyakublock. ukuthi ngiyaqhubeka nempilo ngibe ngipost Ngiyakublock. Yabo. ngiyashesha Block. futhi mina. Block. Mina ngiyashesha. Lokho uzobuzenzela wena ngithi. Cha ngiyenzela mina vele kodwa ngifuna ukubonisa ukuthi impilo iyaqhubeka. Life goes on. Ngifuna nje ukubonisa ukuthi ngizomthola ozongiphatha kahle. Yabo ukuthi awina. You thought ukuthi uzowina but ke awina. Cabanga if bo like nona le nnete nna ka be re fair hampe ka be a etsa gale ntho ka ba bitsa bo abuti ba batho ba simo. ka be a re mo Singalusi. there's nothing to fix. You can't fix a broken glass. Futhi yaphihlika vele. Iphihliki with two ladies uyapasha ngapha nangapha bese ubuye uyopasha ngapha bajabula nje mina ngifuna ukugula. You know, and my mom was gonna uzoba disappointed, and you know, aunt cause uyangithanda. You know it. They are Kodwa going to be ke izinto disappointed. sifunda ngamaphuzu lapho kokulandela i-relationship yakho uzobusuyazi usini kumele uyenzeni kumele ungayenzi. Because ngibona sekuphelile la. Ngikufisele okuhle kwi-relationship Ufisela yakho. okuhle kuphela. Hey, okuhle kuphela. Ngoba nawe bazokudila. Yabona lento eyenzeka kimi namhlanje uzoyenzeka nawe kungweli la. Karma is a bitch. Yasho kanjalo. Adwa ayikho right into enzayo. Uthini? Ngenxa yini into enzela. Manje kuthi Ungabaplay. Labantu bebalele bafonelwe yimi. Akuna date next. Let's cancel the dates. I'll go to another date. Maybe with someone else who knows. Singabakhipha nathi mfowethu nje. Mhlawumbe sibaduduze siphathobe inhliziyo lezi kulezi. phone inkinga nami mfowethu. Hawu mfowethu. Cha uzubona ukuthi kunankinga ungachawula la ngana mama. Anginankinga mfowethu. Ungeyisa lokho kwenzayo. Hawu bhuti omdala ngeke ngikwazi ngihlonipha nje. Hayi ungeyisa. Ah sorry mfowethu uma uthi ucabanga kanjalo but angeke ngikwazi ukukudelela. Ngiyacela Simiso, I don't need this. Phelile. Phelile. I'm Singam. sorry. Phelile. Futhi I'm not sorry. Why? What am I sorry for? What did I do? Mina ngeke ngakuchitela. Yazi ngisazibuza leyo question angaze ngichitele. Lo mzimba lo boko wakho. Mangifuna bongithola. Anytime, yazi anytime kuyashisa kuyabanda kuyanet. Anytime nomuntu yomakathi Thando angikho right suvukile malamba nyana. Uvukile malamba. Phezukwakhe. Bengingahesitate. Miso. Angana nemali yokungirequestela ngikhipha imali yami izele mina ngoba nami ngiyamfuna. Yabo phela ogela manje bamanje bayidla leyo vuzo sengenze bevisi. Singaqhubeka kwenzeke kanjalo. Nah, I don't think so. Mina ngi-expensive now yes. I still put myself in high standards. So lento le it's gonna like It's gonna drop your standard. yeah, it's gonna drop the standards, you know. So I cannot. Mina ngibona ngathi inhlabathi ithele uwe phalishi. Ngibona ngathi uwe. Ngiyasebenzela, you know. Imali wena ungipha imali mawuphande kahle futhi angikuhlali la.
uyazi ukuthi angidemand imali kuwe because uyazi ukuthi uyazi yonke into ngi-independent umuntu esifazane kanjalo ongahlali kodwa nani Angihlali la. masisho njalo sizama ukulungisa la sorry yini wena ongafisa mfethu ukuthi sikusize ngayo ngicela ukubuza wena bafethu ayikho into esenizokusiza ngoba seningimoshele vele abamoshanga ndawo actually they made things easier for me because right now I'm feeling next kanjani like I'm feeling next it can be 2 years but now under the bridge ihambile ungayenzi neyoto baby hambe namanzi alright ugesi nanoma yazi bengamazi lo muntu lo ngithole efonini yakho unenhlanhla ngoba vele ngomuntu othobekile yabo always umuntu othobekile vele ne ngiyabona enye into engiyithanda ngayo usathanda noma ngithanda nababili ngicela ukuhamba mina I am done I have work now uyazi okay no ngicela ukuthi noyithu vele ngihamba noyithu sonithole emontweni siyabonga hayi sohamba sodla ice cream just usinithobe inhliziyo ungababambi bafu ngicela mfethu sorry sibe sicela nje mfethu 1 minute wesikhathi sakho siyazi ukuthi nathi usidinelwe siya understand futhi yabo ukuthi why usidinele because ucabanga ukuthi mhlawumbe esizokuhlukanisa nabantu bakho hayi besingazelanga lokho mfowethu but into ade sizele wena mfowethu ukuthi sizobacacisela ukuthi kwenzakalani nawe futhi esayidini lakho mfowethu sikukhombisa ukuthi ezinye inqumo ayibalekile ngiyangibamba whatever so wena mfowethu mina sensizwa yimunya olodwa madoda manje basimenge ngezo 3 wena 3 hayi bengawona 3 ngoba ngishilo ngithanda labo bobabili omunye nje uzenzele bengijabulisa no okay kulungile mfethu wena unefoni inamunye ngathi ublockela ngazi kodwa ke usenale ithuba lokuthi ukhulume nabo usele zakho sina bekuzokuopen ama eyes la labo girl nayo uopen ama eyes ukuthi kusefezo akwenziwa kanje yabo kwenziwa ngenye indlela yabo ukhulume nabo batshele say bese mina ngiyazi nginomunye ugele ngizana naye kodwa ngiyakuthanda nawe ngifuna nibe babi angazi ukuthi kwenziwa kanjani mkhulu indaba esithemba ngazi ngisicabanga nokusicabanga hayi uma usho kanjalo bafu ngiyathemba ukuthi akusazolungisa abantu bami labo ngiyabazi ukuthi bathintwa apho usafuna ukuqhubeka nabo manje angisazoqhubeka nabo okay hayi sifisa inhlanhla mfowethu kodwa ke ngokwazi kwami bakudampile yabo and sorry ukuthi bakudampile abafuna ungihlaza nje kodwa nje ayibona mase nginabo mase senginabo kahle kahle kuzoba right kuzoba yonke into izoba right singabuyi ke abantu bami labo la ngiyaqhawe ngicabanga suka sidedele mfowethu nazo siyabonga yawo uqhamuke ngapha vele lemfono ay idlishele engqoleni mawuhlaphe ngibona ngathi siyahlukanisa ukwenzakalana no hayi kodwa sizama ukulungisa ukuthi abantu bezite rights bafethu into rights yabona nje lesilo abaqoma nangosuku olulodwa ukudliwe imali ngabe kudliwe imali kabani angazi kodwa nje bafethu anenze into rights hayi kusini yabo nawuza abanye uthi ninazo nentombe yodwa yebo nasifaki lapho asifaki lapho masifaki mawuthi khona osazela kona hlala nakho lapho yozibani hlala nakho lapho semsebenzini lathi yabo singodokotela yabo odokotela bayalapha and umsebenzi wethu lo ukulapha inhliziyo zabantu nokubavula ingqondo lapho kumele sibavule khona yes hayi ngoba sixabanisa open ama eyes phela nje no anginankingi ngicabanga ukuthi singahamba ayasibaleka Chris sibalekise mfowethu Langanomzuzu, welcome to Diaza TV, another episode of Young Chola Mdanam, another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, sentumela. Hallelujah. Sinibingelele bafowethu siDiaza TV. Hawo sesiphine sabuya. Yisokuhlolo lo. Surprise lo ngiphathele yona. Uyophela unyaka. Ayikho eso. Mponyeni. Noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyangithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Usandela nje. usandela umnuka wena. Usandela umnuka. kahle Yasina ni athi ngiyazi.